Ngithatha sinibingelele ngaphansi kwenkampani Maskandi Online Magazine onibingelelayo uTuthuka kaMkhwanazi endaweni esemtubatuba inkomo yexosho namhlanje se-Eastgate emsebenzini kaSiyantu phethe eduze kwabo umnumzane uMpungose futhi omdala sawubona Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila futhi Bengicuphile akusizi. cha futhi iphutha yami ngisho ngalilungisa ngisho ngayidlela ngaphambi kokuthi ngisondela futhi omdala siyakubona namhlanje ula ekhaya Eastgate emsebenzini kaSiyantu uSiyantu ngicabanga ukuthi umsebenzi wakhe kokuqala kaMaskandi kodwa ukwazile ukuyibophezela usondele kuye kungani futhi ukwazile ukusondela kuye kumsebenzi wakho oqala kaMaskandi Ukwamukela nje abantu abazocontributor la kuMaskandi kuhle kakhulu special thina nje basesikhona sesikhashanyana about 17 years manje kule ndima so ukwamukela umuntu ozengena kule legend is very important to me ukukhombisa ukuthi indlela amasango avuliwe ngoba sifuna ukufika la sifuna ukufika khona futhi omdala kuyezwakala mnumzane kuyezwakala mnumzane Mpungose siyakwazi uyi-artist elikhulu kakhulu endimeni kaMaskandi ngicabanga ukuthi makukhulunywa ngoMaskandi igama lakho alisali noma ngabe kunini futhi omdala ithini lento kuwe ukuthi noma yinini makukhulunywa ngoMaskandi igama lakho khuzani alisali ukuyithoba nje ukwamukela ukuthi izinga lakho likuphi uyihloniphe ngaso ngesikhathi ungabe umuntu omkhulu ngokwesigaba sokuhlonishwa abantu kodwa wena izinto zenzayo wenza izinto ezingenziwa ingane yakhe futhi omdala usunesikhathi endimeni kaMaskandi abaculi ngomningi abalingana nayo ngokufika emculweni mhlambe banama-album amaningi ahlukahlukene ethi umuntu mhlambe ngokhuzani kwenye indawo ngindlamlenze ingani wena ngasikubona wenza lokho abantu abaningi bamotivathwa yimina ukuthi lento ama-album amaningi yayisebenza ngesikhathi sayo kunezinto kumele uzamukele ukuthi zihamba nesikhathi njengamanje ngiyabona la ukuthi uma ungathi njengamanje unama-album amaningi ayisasebenzi lento njengamanje so ke mina selongafika ngangine-album yakhe angikaze ngibe elinye igama namanje futhi ngiyaqhubeka negama elilodwa nabanye abaculi ngiyababona baqhubeka banegama elilodwa njengamanje abantu sebejabuliswa nje ingoma eyodwa uma ukhiphe nje ingoma eyodwa abantu sebejabuliswa yilokho so ke mawuzonza ama-album amaningi isikhathi asikho baba i-South Africa is like a movie namhlanje kwenzakala ukuthi kusasa kwenzakala kusazokwenzakala ukuthi so mawuzothi ukhipha ama-album amaningi isikhathi sokwalalela abantu abanaso abantu babhizi futhi omdala ake ngibuye la ukuthi ubonakala ukhipha i-album eneyingoma ezu-21 yes isibindi esingaka mfowethu nokuzethemba okungaka kubuyaphi ukuthi ungakhipha album eneyingoma ezu-21 kumele abaculi kuyimanje besaba ukhipha ama-album bekhipha ama-EP ingoma nga-4 nga-3 isuke ngifuna ukuprovide bonke osho neyitayela into ebalekile ukuthi abantu bonke beaccommodate uma ngabe uyikholwa uzoyithola ingoma ezokufakisa umjiva wakho uma ngabe uyinazaretha uzoyithola ingoma ezokufakisa unazaretha wakho uma ngabe uyinsizwa uzoyithola ingoma ezokufakisa ezogqokisa Omega fakisa uBrandwood uma uyintombi uzoyithola ingoma ezokufakisa uDinhle so ke accommodate zonke lezo tayela kudinga ingoma eziningi ngizwa kahle futhi omdala mnumzane khona inkulumo ebeyisingaphambilini mawumculi abaculi abanayo abaganwa mawumculi bayisoka nje kuphela kodwa ubonakele ukwazile ukuthi uthathe isinqumo uvele uganwe angithi manje ngiyabakhombisa mina abaculi ukuthi lento eshiwoyo akuyona because lento ukuthi besabe ukuthatha akusebenzi njengamanje abaculi abaningi going forward sebezothatha because isibindi babonile ukuthi lento iyenzeka babonile ukuthi umfana ngapha ngasaphansi enkandla akalokho angajandabuza uvele wasuka wagana nje yabo so ke nabo uma ngabe njengamanje ubusadlala uyasithintitha manje salukwazana sakho yasibingelela ukuthi umama ngeza indaba ngoba manje uyabona ukuthi ihamba phambili yakho kuba isisi kuyashaya edlule so kubalekile kwesisikhathi enye into mina mangenza ngiyenzela mina kodwa egcineni kosuku iyababhenefithisa abanye abantu ikakhulukazi abanye abaculi ngalokho akugana ngangugana lapha kuzokhandeka imizi eminingi njengoba ngathi mangabe ngakho umuzi kababa ekhaya bakhona imizi eminingi eyakhiwayo abantu abaningi ababethi babukela kumina so not nje abaculi kuphela nabalandeli nabathandi bomculo nabantu abathanda izinto engizenzayo so asabavele bahamba bawolobola bakwembesa ukuvuselela lento yokuthi uNkulunkulu kubeka phambili ngamabomu ukuthi ube isibonele esihle kwabeza namuva kunomuntu njengamanje owenza izinto ezenziwa umuntu kodwa ezibhedayo ngenxa ukuthi enziwa umuntu omthandayo so mina mangenza izinto eziright nabantu abangithandayo nabantu nje jikelele bazosenza into eziright futhi ngokuba khona kwami ngakho isizwe by the way ngisibonele esihle into enhleke leyo hayi ukuthi hlale kuchofana ngenhlamba ungazi isithukanele into ebhekephi kodwa mangabe kukhulunywa ukuthi mhlambe sakhe imizi akho imizi yobaba imizi yonke ivuka izizukulwane siphile sethu siyolandela anobunumzana amagama amadala futhi omdala khona into oyenzayo futhi omdala ama-album akho onke ingoma zihawu
umuntu omdala ziyinto eyodwa ngendlela yokuthi emvalelweni noma yikuphi uhlala ithola zidlaleka abantu beyicula zithandeka and zinesigqi esisodwa esiyinto ehlala ihlangene umuntu omdala wenza kanjani ukushinga kodwa akekho umuntu oshinga hlehla nyovo umshinga yaphambili so zonke ingoma zami nesigqi siyaphambili ngiyabonga ethu umuntu omdala sisivala ngicela ukuthi nje usiphe nje amazwi njengey'nsizwa kakhulu ey'hlala emahostela la emagoli zijwayele ukuthi zilimazane zidubulane futhi amagama ongawanika iy'nsizwa mhlawumbe ukuze zehlise imimoya ungathi ayihlale phansi babe nomthetho ayilwe ngamadaka abandawo nashisayo ayamadoda iyaphela asibonge umuntu omdala sakho siyabonga Tapani Maskandi online magazine onibingelelayo uNtuthuka kaMkhwanazi endaweni yasemTubatuba enkoma yexosha eduze kwami ngiphethe umkhwenyana umuntu omdala sawubona Yewe. kwenza njani Ngijima kwenza njani ngijima ngehle edebhisini. Hawu mkhwenyana siwakhathala ngayo idebhisi Phela ngithini kuphaka mfethu. Kuyaphakwa lapha. Ungahle ngagijima kuphaka. Mkhwenyana ngibona ekitchen lapha mkhwenyana Ngiyofuna ukudla. Ngigijima ngiyofuna ukudla mfethu. mkhwenyana ukudla phela kuza nomkhwekazi Wena uba wena igama lakho ngoba uyangazi mina ngikwazi uba igama lakho mfethu. mina nguNtuthuka mina mkhwekazi Ntuthuka. ngoMaskandi online magazine Oh, ngiyakwazi indaba hayi. oh mkhwenyana awungazi mangingaphethe ukudla Eh. mangingaphethe ukudla awungazi mangingaphethe ukudla Hayi awungazi hayi kambe phela ngithina na mfethu. mana mkhwenyana ake silungise lokhu mkhwenyana yini ekwenza mkhwenyana ube nesibindi ungamnovalo ngokusebenzisa into yesintu sakini ibheshi mkhwenyana Mfethu. Into eyenza ukuthi kube njalo ukuthi mfethu ngiyayiqhenya lento engiyo. Uyangibona? ngiyakuzwa mkhwenyana Uyiqhenya nje mfethu. Ngeke ngisabe ukuba umZulu, ngiyumZulu. Ngizenza iPeru, ngizenza iPeru. Ngizenza iPeru. Ngizenza umSuthu. ngiyakuzwa Ngeke, mkhwenyana ngizenza iPeru. mkhwenyana bahamba ngegate Ngeyitete cha, laba sele angithi yabona nje ngeyitete ngalimala ubhozo. Upho umthakathi nongizomchunu ichunu babakhipha babo. So manje kusela bami. Ukuthi mina ngibathile ngibakhiphe. Abami laba basele. Kusasa ngivuka khona. Ngipholile phela. mkhwenyana leyo wakho ithatha apha noma yokulibala kabhozo khona ngokuhamba ngayo mkhwenyana Yokulimela kabhozo. Yokulimela hayi ukuthi kabhozo. yakho Yokulimela kabhozo. Futhi manje sisidalo kini. Isisidalo. mkhwenyana ubuya kuphi ekhaya Ngibuye enquthu. enzala abantu Yebo enquthu ehleti dam. Ehleti dam nje. yabona mkhwenyana yazi bathi ubuye usungikhumbuza ibhova ngathi uyibhova ngqo Awu. Shiyabala. Wow. yeah mkhwenyana Bafana. Shibabo. mkhwenyana nakho mkhwenyana baleka mkhwenyana dala mkhwenyana mkhwenyana nakudla mkhwenyana Khawula mkhwenyana uyibhova ngqo Ngidlala bana nebhova. uyibhova ngqo mkhwenyana Khona lekwaqhubela ngidlala khona. Uyibhova ngqo. Ngidla ngudlala le. uyibhova ngqo mkhwenyana mina ngibona wena mkhwenyana ucanga ngesitudio mhlawumbe Ufike studio. Ngiyokhiqiza ama-hit. usikhumbuza ibhova mkhwenyana Yebo. Ngifuna ukuya. Ngiyokhiqiza ama-hit. ungakhiphi ibeningi khiphi iphi kuphela mkhwenyana 1. hayi mkhwenyana ezo-3 mkhwenyana hayi wathi 3. eyomntalapho eyothando Yevula ndlela. Eyokuthi ngithi ngaphumelela zithi. ngaphumelela zithi Umntalapho. ugadla kubanini Eyothando. Yokuyincoma. ugadla kubanisi ngaphume ubuwayiba izithi Izitha. Iphuphuku zezitha lezi zangivalela. Mina phela ngizoze ngiphumelele mfowethu yazi ngangiphila nabantu abawu30. Basuka bonke. Ngasala ngedwa kanti makuphela iweek. Uqhu umfana. mkhwenyana bana mkhwenyana silungisela mkhwenyana shuthi njalo ekuseni uphuza i-reboost wena ukwazi ubana energy nje Mina sidalo. energy ngayo sisaba mkhwenyana In the morning. mkhwenyana Ubani oshutha? Wena ba. Ubani ogqibela? Wambuza igama lakhe. Wena ba. bayigama lakho Mina mkhwenyana hayi nyamazi mkhwenyana hayi mkhwenyana hayi uphile nje uyithenga ngaphi langephi mkhwenyana uyithenga ngaphi ngayikhandela omkhulu ugogo eseshonile. hawu Ngayakhelwa omkhulu le. Ngayakhelwa omkhulu. mkhwenyana wamantombazane ke lokhu
It's a string, jima ngayo it's a string. Kusile kuya. It's a string, ngiyajima la. Ayithe ngapha. Akulona abantu bathi blue, akulona ibhlunga leli. It's a string. Nakho. Oh msa. Ayike ibabi ivale mkhwena. Ivale mkhwena ke. Mkhwena uyothatha intombi yami papa mkhwenyana. Okay. Papa mkhwenyana. Maskandi online magazine usibicongo unjabulolanga indoda ehlala itrenda mfowethu Khala ngitrend. itrend yakho Yeah, but ngabanjani mabizo? khona kunje I'm fine. I'm here to skate. yeah I'm relaxing. Siyantuli listening session. mfowethu mhlawumbe ngosithazela ngoba namhlanje silanga uSiyantuli naqanini ukwazana noSiyantuli kuze kufela sikhona namhlanje Usiyantuli ngimaze 2022. Yeah. La. Somewhere there. seke kwenzeka nadibana studio Qale nje ngumkhawumbuka lo. Ihezanga kithi ngiyazazi we. Yazi ngisho step manyathelo. Ngathi ubona lapho esidibane khona estudio. Dala sisazana kodwa ngokutema akoma-teammate. mfowethu bekuzi-1 August eSoweto eKustrand Center afika abantu laphana It was a wow. wawusupport umcimbi kanjabulo amazwi akho mhlawumbe kumuntu ongakubonanga ubonga ungathini But for South Africa, I love you so much. You are so wonderful to me. You are so extravaganza to me. Thank you so much, Wafut. Every time, every now, every then. Mina! Like me. mfowethu ngoba uqhamuke before ube umculi uqhamuke endimeni mhlawumbe ezumuntu obe yi-content creator ungangigqugquzela yini omunye umuntu kanjani manje Was not. I started singing oqala ngokucula kuqala wasuba yi-content creator 2020. yeah 2020, then I was Yeah. transition. umuntu oqale mhlawumbe ngokuba yi-content creator wayeseba umculi ungamtshela yini mhlawumbe ungamgqugquzela yini mhlawumbe ukuthi ayenze loo nto leyo Bomelelela. Bekezela. Your time is coming. No matter what. mana-ke mfowethu Respect, honor abantu abaphambili. Noma yini noma yikuphi. mana-ke mfowethu yazi lapha ku-album yakho angizukukhuluma mina ngento eshiwo abantu noma mina ngizokutshela njabulo ku-album yakho leyo ikhiphile umbanyazini Go next. awukho next lalela mani ku-album yakho leyo ikhiphile awuyiculi zonke lezi ngoma khona la kucula khona usumnandi Ngamanga. ngiyakutshela mina njabulo khona la kucula khona usumnandi awuyiculi zonke lezi ngoma Lalela ngizokutshela mina namhlanje ngila Maskandi magazine online. Umkhulu wengekho nje uba khona. Umkhulu ugcine emhla ethi la ungishile njalo wesibili i-remix. Akaze bekhona okwesibili. Buka umalo akaze bekhona nayo amfonela. Akaze bekhona ngisho ipeni lakhe. futhi mgunyile kahle kahle Phela ubaba uNdloli Madele yami mfethu. okay Ngikhule ngimbukela ngimthanda. Namhlanje ngisamthanda. yeah Le-album ezayo uzomuzwa umnandi engekho kodwa. yeah hayi kulungile mfowethu futhi ubambe kahle ushunwa kahle Nginengoma eziwayithiwe esele manje. estudio Uzokhala mina ngizomshana abangani bami. washilo what zoo night mana-ke Oh mfowethu khona nje. washilo mana-ke unanto bethi abantu abayenzayo ku-social media abantu bayaxova kakhulu siyabazi bathi kumele ngabe umfana kaSomnandi ngicabanga ukuthi umfo kaSomnandi ku-social media kumele ngabe uyena oculayo hayi wena lokho mhlawumbe akunikhandeli mhlawumbe igazi eliyiphakathi kwenu nizintando zandawonye ukuthi abantu basaphotha wena umculo wakho kodwa umfowenu uzala ubaba uSomnandi akekho emculweni Hayi mfowethu uma isikhathi sivuma uzoba khona umntakamalo yazi. Into yakhona njengamanje ukuthi abafowethu ubaba wacela wathi ubaba asifocus esikoleni. Engimdala ke mina ekhaya nje ebaleni. Ngafocus esikoleni. Abasemva kwami ngiyabancinca namanje. Focusana esikoleni. Yebo mfowethu ngiyabacela focusana esikoleni. Makulunga okuthile kobe kulungile. Mangalunga akulunganga. Unencwadi zakho kwamina njengoba ngila nawe eSK namhlanje nencwadi zami. waqala esikoleni wasuza khona Njengoba ngila nencwadi zami. Kwabangilama bafuna sencwadini. Makuthi ithalente lababiza
alibabize. No, ngizwakala kakhulu mfethu. Mhlawumbe amazwi akho ebantwini abakulandelayo abakusupportayo ungathini kuphi njengamanje? I love you all guys. As you love me. Lungile umaskandi magazine siyabona. Thank you. Asinithathe sinibingelele ngaphansi kwenkampani Maskandi Online Magazine onibingelelayo untuthuko kaMkhwanazi endaweni yaseMtubatuba Nkomo wayexhosha. Namhlanje sise Eastgate emsebenzini kaSiyantuli. Eduze kwami ngiphethe Yena lo, uThemba lo. yena lo, engilambilezo. Hawu Akho ngizodwa mhlawumbe. mfowethu uyaphila. Ngiyaphela kunjani? Ey ubhuti mfowethu ake siqale ngomsebenzi namhlanje. Omunye neminye izobusanda emuva. Mfowethu sikubone lapha mfowethu shona isigisi ubuyini namhlanje? Bewu-MC, Program Director for Siyantuli Inhlanhla Nomnotho Album Listening Session. Kunjani? Mfowethu ngicabanga ukuthi ithuba lakho lokuqala uthola ithuba kanje. First time. Mfowethu uzizwe kanjani namhlanje mfowethu ukuthi wazi ukuthi umcala uSiyantuli umculo omkhulu. Ube uprogram director umculo omkhulu uzizwe kanjani mfowethu? Wenkabi yami mfowethu, yabo bangifonela izolo noma siya oneyinkunzi ngifuna ibala ngikho behind the scenes. Inkabi yami bethi ke because bezoshaya ama-interview ngikhava imito wathi hayi siyakushintsha-ke manje inkabi yami awubo MC for uMasiya ngathi hayi no problem because umkhaya ngiyamazi ngimfollow ngimlandela nomusic wakhe. So iprocess yonke mfowethu experience yokuqala yabo kodwa kube mnandi futhi bekuthusa kuyathusa manje ngisathukile into ebhedayo noma ngathi iyageja ukuthi awudli uma usestage mina ngidlanga angakadli kahle yabo bengaphuzi bengakadli kodwa kumnandi khona. Themba ungibani Themba ngubonile udla singakaqali. Besingakaqali phela. Themba kuyaphi lokudla? Uzala. Hayi. Eduze. Bala Themba mfowethu ngicabanga kunengoma kanjalo lana ephume mangaphosisi last year ulithi ngizokutshela yiphi uqala zokutshela mina. Themba lo This year. iphume this year January 27. mfowethu uzizwe kanjani mfowethu kune artist elikhulu kangaka likhipha ingoma ngawe? Mfowethu angingalindele futhi yabo unje kulo phela akasho into mayizoyenza yabo uvele esho nje uvele bona senzeke yabo umuntu amasurprise so makuvela bese ngajabula kakhulu uqhamanga uthi uma ibizwa ngegama lami ngajabula kakhulu futhi ngoba namanje la ngihamba khona mina ngicela abakhulu sebeyangazi abantu abaningi nqanje ukuthi yabo kakhulu mfokalanga mfowethu usisipeni into kwaqala ngayo konke yabo ngize ngibela ngikhona uyena siyamakhulu magodide abantu bami la Mthemba mfowethu usathinta futhi leyo ke yabantu Maskandi magodide kanjalo mfowethu kuMaskandi indlela omukeleke ngayo ukuthi ikujabulisiye noma uke wabhekana nomzimba ngaphambi kokuthi ujabule? Mfowethu thimbu ayakukancane la ngathola khona angijabulanga khona yabo ngoba bangamukele ukuthi umuntu mangakwazi uqathise ngendlela yabo hayi ukuthi usuke uzongakwazi yabo so but nje kwaba yilokho ukuthi babengangazi then masebengazi umsebenzi basebewazi bangamukela ngendlela eright but yabo kodwa njengamanje mfethu ngiyakhala ngani kwamadoda hawu ngikhala lokwendoda ongabonakali mfethu yabo ngike ngaposta nje Facebook ukuthi ngikho ngike ngayibona inkulumo yakhe ethi ukuthi angikhulume ngifuna ukukhuluma kodwa abantu abadala basondelayo hayi ngakhuluma bengangize ngishukuza la ngoba bengekho rasi namanje ngikho rasi kodwa sengingcono abakhona abantu abangiselayo aba-understandayo yabo omunye ngeke understand kodwa mina ngoba khona abantu aba-understandayo ngeke ngibabale amagama kodwa bayazi ukuthi abadala bangisizile mfowethu ithini lento yokuthi ufika kwimini ngicabanga ukuthi kwimida ufike kukhona abavele bakhona mfowethu wafika mfowethu kwabanye wadlulela ngegama lakho mfowethu cha ngegama ngikhuluma ngegama hayi ngokusebenza ngegama wafika igama lakho labaphezulu ukudlula bona mfowethu ayikho mhlawumbe ingcindezi oyitholayo ukubona mhlawumbe nenzondo oyitholayo ukuthi hayi lo mfana lo efika nje usezenza ngcono mhlawumbe usethanda ama-artist athe amakhulu usesondelene nabantu abakhulu kanjalo? Mfowethu ngeke ngazi ukuthi umuntu because umuntu engahlala nawe ehleke yabo ungamazi ngaphakathi ufila kanjani kodwa nje mfowethu akukho ngisakubonile amehla amsavele kakhulu angazi futhi kodwa abafowethu bakhombisa ungijabulela bonke siyazwana impela nabo sawuthapha nabo uma kunomcimbi mhlawumbe abantu ethi la kanje la kanje yabo abafowethu yeah now hayi kodwa Themba asibonge into yakho nogodo ibuyaphi? Ugodo mntanami yazi u-Omega wangiphi u-Omega icathulo wakupha phi? Wangiphi u-Omega abathi uzoqona nini mina le-Omega ngase ngathola ugodo khona kaba bengidayisela ngemali amanani aphansi kuyilona impela awusplug hayi khuleka 50 rand number yakhe
50 ugodo inamba yakhe ukuthi oh hey busungidida cha wepomchunu kweni mhlawumbe amazwi okuyibongela ebantwini bonke abakulandela abangicabanga ukuthi abantu bayakholela kuwo noma yikuphi noma uhamba abantu babona bathi uthemba lo ku social media bayakhomenta abantu uthemba lo noma yikuphi uthemba lo ukuthi ungathini mhlawumbe kubantu uyibongela nje mfethu ngiyabonga kakhulu bafowethu engakho kwenenzela khona yazi impilo yami ishintshile mfethu uqamanga yabo ishintsha kakhulu endlela e-right nakhona Kodwa usumuntu usuhlala eGoli qhubeka sengihlala eGoli yabo nje mfethu sengihamba yabo ngiyabonga kakhulu bafisa konke ngenzele khona imali ngibona engayeke ukumemeza lento yangigqugquzela ukuthi sebenze kanzima futhi ukuthi ngihlezi kule level engiyona ngiphuke futhi ngiphezulu ngakhohlwe ukufollow uMaskandi online magazine abafowethu laba abakamkhwanazi eMacuba ngizomkhaya yabo kodwa ngendlela right bafowethu ngiyabonga kakhulu ubani lo uthemba lo uye lo uthemba lo bhala ivideo